Ngiyabingelela Baba egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyethemba niyaphila, nami ngiyaphila egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukuthula i-individual report yami Baba. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nge-healing emzimbeni wami. Ngibabaze nje amandla kaNkulunkulu kulokho engibone engenzela khona concerning impilo nje. Okay-ke ngizoqala la ukuthi besihlezi ekhala abafundi sahlakazwa-ke izinhlaka zikahulumeni, kakhulukazi bekhala ngokuyeka kwethu amaphilisi. Asisekho-ke ekhala abafundi but ngeke sikuyeke okushiwo yizwi leNkosi ngenxa yokuthi asisekho ekhala abafundi, ngoba kahle kahle ebesikwenza besenza izwi kuphela. Ekhaba labafundi-ke besithola ithuba lokufundiswa nokuchazelwa kakhulukazi ngalizwi, nokufakaza-ke ukuthi asiyekiswanga amaphilisi, sisaziyekela thina. So lokho kukhombisa ukuthi noma sesingasekho ekhala abafundi sizoqhubeka sikwenze lokho. Bona mhlambe babesisusa besihlakaza bey'tshela ukuthi uma ngabe sesibuyele ey'ndaweni zethu mhlampe sizoqhubeka nokuthi size kubona sizokwenza njengoba besho ukuthi abantu ababuyele emaphilisini noma bebuyele emaklinikhi nabodokotela. Futhi-ke angeke sisatshiswe amazwi abawashoyo ukuthi sizofa if singabuyeli emaphilisini. Siyawarivesa lawo mazwi, siyawehlulekisa ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngencwadi yamaHubo 118:17 athi angiyikufa kepha ngiyakuphila ngishumayele imisebenzi kaJehova. Asoze sazanyazanyiswa yilutho, njengoba isho incwadi yamaHubo 125:1 ukuthi abamethembayo uJehova bafana nentaba yaseZiyoni enganakuzanyazanyiswa. Kepha emiphakade abezempilo abanawo amandla phezu kwezimpilo zethu. Amazwi kaNkulunkulu kuphela esizowalalela siwenze, njengoba isho incwadi kaJakobe 1:22 ukuthi yibani ngabalenzayo izwi ningabe abalizwayo, yibani ngabalenzayo izwi ningabe abalizwayo kuphela nizikhohlisa. Ngiyacabanga nje ukuthi if wonke umuntu emhlabeni uthi uma ngabe elizwa izwi bese yalenza, ngabe mkhulu umehluko okhona emhlabeni, ngabe kukhulu uNkulunkulu asenzela khona ngaphezu kwalokho esikubonayo. Ngabe inkazimulo kaNkulunkulu siyibona ngamehlo njengasemehlweni yaboprofethi u-Eliya, lapho uthola ukuthi babekwazi ukumisa izulu lingani ngenxa yokukholwa uNkulunkulu. uNkulunkulu akasazenzi lezo zinto ezinjalo manje ngoba izwi lakhe siyalilalela but asilenzi. Liyafunda, siyafundiswa kodwa asilenzi. Ngicela-ke ukuqala ukungena kwi-testimony yami ye-healing. Bengifunda nje ngifundela uLuka 9 la uvesi 42 la uJesu ephulukisa khona umfana onesithuthwane owathi uJesu akalethwe kuye, bamletha wamphulukisa. So ngithola isifundo ukuthi uma siza kuJesu sizophiliswa ebuthakathakeni esinabo. Yena uyaphilisa futhi akakhethi uhlobo lwesifo nokuthi sesibe isikhathi esingakanani emzimbeni wakho. uJesu akabuki lokho, ngezwi lakhe nje kuphela ninamandla liyayiphilisa imizimba yethu. Ngisaqhubeka nje ngafunda ngafakazelwa uLuka 9:49 la uJohane esho khona ukuthi khona abahlangane naye okhipha amademoni ngegama likaJesu. Ilona lodwa-ke nje masifunda ezwini ukuthi ilona lodwa eliphilisayo, ilona lodwa elikwazi ukuthi lisilaphe ezifeni zethu, kodwa uma sikholwa yilo. Kanti kuzothi-ke the following day kwakuyi-healing session ekuseni kwafundwa uJakobe 5:15
umkhuleko olungileyo uyamsindisa ogulayo, noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Uvesi 15 kuya kuvesi 16. Ngathanda uvesi 16 ukuthi ukuvuma izono kwangifundisa ukuthi even ukuphila emzimbeni yethu kuyadinga ukuhlanzeka kwenhliziyo, since ukuvuma izono kusihlanza. Fakazela nayincwadi futhi yamaHubo. Phinde futhi ngifakazele incwadi yamaHubo 103 uvesi 3, lapho elithi khona yena uthethelela zonke izono zethu, elaphe zonke izifo zethu. Ukuthi siyakudinga ukuhlanzeka nasey'nhliziyweni ukuze uNkulunkulu akwazi ukusithethelela izono zethu. Singibona uNkulunkulu esiphilisa egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiye nje ngaholeleka ukufunda 1 Kings uchapter 17 kuvesi 17, la sithola khona indodana yomfelo, la sithola khona u-Eliya ethunywa uNkulunkulu ukuthi ahambe eyogugubala kumfelokazi, emzini kamfelokazi, la wayezothola khona ukondleka khona. Kanti kuzothi kusenjalo umfelokazi unendodana la, indodana kamfelokazi kanti izogula bese igcina isishona. Sifunda-ke, samthola u-Elija lapho ememeza igama likaNkulunkulu, enxusela umntwana kuNkulunkulu ukuba amvuse amphilise. Thola uNkulunkulu emvuse umntwana emphilise. Sibona amandla amakhulu kaNkulunkulu ukuthi uma ekwazi ukuthi evuse umuntu ofile, thina yini engamehlula uNkulunkulu ukuthi asiphilise ezifeni zethu? Akukho okungamehlula uNkulunkulu, amandla akhe makhulu kakhulu. If ngifunda ngithola ukuthi umfana wayehlaselwa yi-asthma. Ngizothola ubufakazi-ke nje lapho ukuthi nami ngike ngahlaseleka kakhulu if ngingaphosisi. Izigameko zaba yi-2 noma zaba yi-3, but ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi wangiphilisa nje ngokukholwa enganginakho. Nemikhuleko yonke nje yayenziwa ekhaya labafundi. Ngiyambonga uNkulunkulu owenza umsebenzi phezu kwempilo yami, ngaphila futhi ngiyaqinisa ukuthi ayisoze yabuya. Ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu elinamandla, elingahlulwa lutho. Ngiyakhumbula nje ukuthi omunye umzalwane waze washo sekudlulile ukuthi ngendlela okwakubukeka kuyi-emergency ngakhona ukuba sasisezweni, ngangidinga imobilizer nje iphuthuma futhi kuyi-emergency. But enhlizweni yami ngayitshela nje ukuthi uNkulunkulu uyena odalile i-oxygen. So lama-oxygen lawa atholakala emaklinikhi awekho original. uNkulunkulu une-oxygen eyi-original futhi ayidalela imizimba yethu 100% for imizimba yethu. Nangempela uNkulunkulu wabonakalisa amandla akhe. Ngabuyela nje ngaba right, i-asthma ayikho njengamanje, yaphela. Ngaze ngiphinde nje ngibe nalutho if ungaphosisi from October last year till manje. Akaze iphinde nje ize ivuke futhi, ngoba ngangikholwa ukuthi uNkulunkulu akukho okumehlulayo. Uma simi nje sithembele kuyena, akukho okungamehlula. Yes, ngiphinde futhi ngiqhubekele kokunye. Ngifunda futhi iBook of Matthew uchapter 8. Ngifunda uJesu ephilisa umuntu onochoko. Siyazi ukuthi uchoko kwakuyisifo esithathelanayo, but uJesu akasatshiswa lutho. That's why nathi singasatshiswa amadimoni. Nazo zonke izifo lezi ey'shiwoyo azisisabisi ngalutho, ngoba sambethe yena uKristu, ithemba lethu likuye. Yena unamandla phezu kwakho konke, konke kungaphansi kwey'nyawo zakhe. So nje asisabi lutho. If wamphilisa lowo choko, nathi ngokunjalo siphilisiwe. If sifunda incwadi ka-Isaiah 53 verse 5, ithi
Sifunda kulayini osekugcineni uthi futhi ngemivimbo yayo siphilisiwe thina. So siyalikholwa nje izwi elikushoyo sibambelela kukhona, sikholwa yikhona. Siyazi ukuthi uNkulunkulu akayena umqambimanga. Wayengeke ethi ngemivimbo kaJesu Kristu siphilisiwe thina, if kungenjalo. Ngike ngahlaselwa futhi umgogodla. Ngangivele ngihlale kancane nje kuthi angilali, but ngangikhuleka nje ngifunda izwi and uJehova ngesandla sakhe esinamandla wangiphilisa kulowo mgogodla lowo. Into endala-ke nje, into ka-2024, but kuze kube manje lowo mgogodla lowo akaze ubuye, ngoba ngangithemba ukuthi ayikho i-medication engadlula isandla sikaNkulunkulu. Isandla sakhe siyaphilisa. Even sifunda-ke, sifunda and ngangisho ngomlomo wami ukuthi isandla sikaJehova sifinyeziwe kusindisa, nendlebe yakhe futhi ayinzima ukuze imikhuleko yethu. Nanokuthi uNkulunkulu usizwa njalo, uyayiphendula imikhuleko yethu. Okunye-ke futhi ngake ngahlaselwa i-sharp pain la ngezansi kwasekwebele. Le sharp pain lapho eyayingiphethe khona kwakungathi kune-rash, kungathi kuba namaqhuqhuva kuleyo ndawo lapho engiphethe khona. La maqhuqhuva kwakungathi ayanda kancane kancane kancane, kodwa nje angithukanga. Ngibuka ngithi ngiye ngizwe kuthiwa khona i-shingles, ngithi but ngegama likaJesu Kristu ayinasabelo phezu komzimba wami, ngiyayihlulekisa ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Ngidale nje ngihlikihla ngibiza igama likaJesu Kristu, apply igazi likaJesu Kristu. Nje ngicabanga ukuthi aliphelanga isonto, hhayi ngabona sekuthe nya. Kwasala khona ukuthi kwakukhombisa ukuthi kade kunamaqhuqhuva kade ekhona, but leyo sharp pain yaphela. Ngifunda incwadi yamaHubo 103 uvesi 3 ukuthi uNkulunkulu uthethelela zonke izono zethu, aphinda laphe zonke izifo zethu. Ngangimile nje kanjalo nginezwini, khuleka nginezwini, ngikhuleka. If ngifunda amaHubo 103 vesi 3 namanye amavesi engangiwavula ngiwafunde ngikhuleka, uNkulunkulu wangiphilisa kuleyo sharp pain leyo. So nje konke lapho ngiyafunda ukuthi uNkulunkulu akukho angesiphilise kukhona uma sikholwa, sikholelwa ezini lakhe, simethemba. Yes, okunye-ke nje bengangine-B_P. I'm sorry, kwakune-B_P eyayinzima kakhulu, yayingihlasela ngale ndlela engachazeki, ebusuku kungalaleki. Kangangokuthi ngaleso sikhathi ngisaya kodokotela, udokotela wanginika amaphilisi e-B_P, ayi lutho, yangezwa lutho nje. Wazonginika amaphilisi wangi-edela amaphilisi ukuthi ama-sleeping tablets. Hhayi kusho ukuthi kwase kuyezwakala-ke, ngakwazi ukuthi ngilale kanti ngangingalali nje nhlobo ebusuku. Ya kwafika-ke isikhathi lapho-ke esengiyeka khona-ke ukuya kodokotela, sengiphila ngezwi leNkosi kuphela. Ngicabanga ukuthi kwaku-October, end of October 2024, la engagcina khona nje ukusebenzisa iphilisi empilweni yami. From that day nje leyo B_P leyo angiyazi ukuthi iyaphelelaphi kuze kube manje, akaze ngize ngiphinde ngiyizwe. Ngiyayilalela, ngi-right, anginalutho, ngiyaphila. Ngiphindanga ngaphuza lawo maphilisi okulala, phindanga ngaphuza lawo maphilisi lawo e-B_P, anginalutho kuze kube manje. And ngiyambonga nje uNkulunkulu ngencwadi yamaHubo 91 vesi 10 kuya ku-11 uvesi 10 wakhona uthi asiyokwehlelwa ukubi, nesifo asiyikusondela etendeni lethu. Uvesi 11 wakhona uthi ngokuba uNkulunkulu uyaleza izingelosi zakhe zisilondoloze ezindleleni zethu zonke. Amen. Okokugcina-ke nje okwangihlasela ey'ntweni lezi engiy'balayo, engikukhumbulayo, ngahlaselwa
amazinyo ngokuhlukahlukana, kodwa ngahlaselwa elinye ngaphinde ngahlaselwa elinye ahlukene aney'mbobo. Hhayi, kodwa nje ngangibiza igama likaJesu, ngikhuleka ngibiza igama likaJesu, ngifunda izwi, ngikhuleka, ngikhuluma ukukholwa. Hhayi, izinyo lathi nya kuze kube manje nje laphela. Baphela ubuhlungu balo, futhi nje ngasho uNkulunkulu ukuthi wena Nkosi awehlulwa yilutho, akukho okwehlulayo. Uma kuwukuthi kufanele akhishwe la mazinyo, wena unamandla okuwakhipha. Ngasho kanjalo. Ngiyathemba futhi ukuthi uNkulunkulu uma ebona ukuthi kufanele egcine ephumile, uyothumela ama-dentist wakhe wasezulwini azowakhipha. Nginalelo themba nje njengalelo, kodwa ubuhlungu nje abukho, anginabo. Asifunda izwi-ke lithi, kepha kukho konke lokhu siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngithanda-ke amazwi nje ku-1 John chapter 4 verse 46, uthi ngokuba loyo okini mkhulu, ongakini mkhulu kunaye osezweni. Sengivala nje ubufakazi bami. Ngiyabuka nje, ngiyafunda nje kuzo zonke lezi zimo ukuthi uNkulunkulu wasikhetha ukuba sibe yingxenye yekhaya labafundi ukuze sibe ofakazi abamela izwi lakhe, ukuthi yena uyaphilisa ngezwi lakhe, izwi lakhe liyiqiniso, ngokuthi sibe nalama-attacks lawo emzimbeni kuze asiphilise ngokubonakala asiphilise bese kubonakala inkazimulo kaNkulunkulu ngathi. Ngicela ukuvala nje ngencwadi kaLuka 1 verse 37, othi ngokuba akukho lutho okulungenzeki kuNkulunkulu. uNkulunkulu akukho okumehlulayo. Yilokho nje engingakusho. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu angenzise lobu bufakazi. Baba, ngikhumbule ugogo uThola ukuthi wayehlala ethi ngithuleleni, anifakazi ngani? Akukho eningakusho, khulumani, nithuleleni. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu namhlanje ukuthi ngikwazile ukuthi ngithule lobu bufakazi bukaNkulunkulu, ekhombisa amandla akhe phezu kwempilo yami, engiphilisa kuma-attacks amaningi ahlukahlukene. Ngiyabonga kakhulu Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen.